Case number 170811, Your Honor. Love for lento le enzakala last week Friday. So I'm not quite sure why I'm here today because I believe this guy is trying to sue me. Then ngithi ngabuya and then umnyango ngayi uzikhile. Ngithi ngahlala la dlula insuku ezintathu. Then I come back to find that he left something, which I do not want to mention on cameras, for me in my home. Ngicela amagama akho aphelele. Ngikaze enkantolo wangibuza upapasi. Angizwa? Imina bangibuza upapasi. Amagama akho akwi-ID. Upapasi ka scanner. Okay. Ngicela amagama akho aphelele. Your Honor, it is Monwabisi Zikali. Okay. Yes. Ngabe nazana kanjani? Nkosikazi enkantolo last week Friday bengifuna ungena kule ndlu yalobhoti ukuthi ngizothatha nje izinto ezincanyane zegolide zabafazi umsebenzi wami lo. Then ngaleso sikhathi bengine date nomuntu wami besohlangana ngaseFontana eHillbrow and then bengakhona ukumfonela ngoba ibattery phelile akunagesi endlini. Laba abantu abafuna ukubhatala ugesi abafuna ukulungisa indlu zabo ukuthi igarage yani. So you mean to tell me that you step into my house, find delectable culinary foods in my fridge, and you're saying that that does not even feed you? Huh? You have the audacity? No, man. Your Honor, I really... Angisazi isilungwanyana sakhe. Ngicela silungise. Order. Lo mlungu akasazi isilungu. Angisazi. Your Honor, this is crazy. I mean, we are living in South Africa in the year 2017, correct me if I'm wrong, and by that virtue, I think I should be able to express myself ngelwimi that I like. Nkosikazi enkantolo ngifuna compensation yami 60,000 ngoba ngilahlile kakhulu ngalojiyelo. Your Honor. So, lo 60,000 awufunayo o1? Ngoba ngilahlile kakhulu ngomsebenzi wami. Ubuyo kwenzani endlini yakhe? Okay? Lalela. Yeah. My lady, ubekade eyontshontsha. Oh! Now ufuna ukuyicacisa le. Yes. Manje ekuntshontsheni kwakhe. Umele yena nje ubuthi Ngimele yena manje, yeah. Let me tell you. Ukuthi kwenzekeni la. Ungenile ethi uyoyintshontshela nje, hayi kabi. Hayi kabi nkosikazi enkantolo. Hayi kabi. Wengena la kanti leminyango ayifakile uzikhalo, which is very wrong. Hayi khona Kodwa wayesethi uclient wami hayi it's fine uyitshela ukuthi uzophuma ngomnyango wasegarage. Hoyibo mangabe esekuthathile lama valuables akade efuna ukwathatha azolekelela nentombi yakhe. Into enzakalayo abawulungisile umnyango lo wasegarage ufila uvuleki. Awuvuleki total. Now lento ikhoze ukuthi uclient wami ahlale lapha for 3 days. 3 days nkosikazi3 enkantolo. days intombi yakhe ayimazi ulaphi akakwazi ukufona akakwazi ukwenza lutho. Ababhadala ugesi laba abantu. Your Honor, are you listening to them? Because here I am away on holiday with my lovely wife and we leave our home. We leave our home with the security. We locked that gate on purpose because we were not expecting any visitors. wena wawazi ukuthi base holiday njengoba wawuye endlini yakhe. Angazi ukuthi bayenze njani laba abantu basemasaptopsini angibazi. But you knew my house and you knew that my house was the house that you were supposed to go into and take my stuff. And now we're here today. Okay. Your Honor, I'm sorry. My lady, no. Vele bekufanele laba bangazi ukuthi uclient wami uyeza. Oh, surprise! Vele fune bangazi. Surprise! Vele fune bangazi. Yabona mawenza lo msebenzi my lady akufanele vele you just go unannounced. Uye nje wenze lento oyenzayo ubuye uphume nje kamnandi. Uthi geleke qenje. Yes, yabo now mangabe geleke qenje. Wathola ukuthi hey yabo it cost you told Lukuti for 3 days you'll be stuck in a place where you are not supposed to be in the first place. It cost ayikho clear. Ufuna ukuphuma. Ungeniswe ngubani?
My lady, mina into kade ngifuna ukuthi yenzeke. Bengicela ukuthi ngoba uMr Zikhali ubhambisa iclient lami lithi lizomntontshela. So njengoba elibhambisile akuyona into enhle leyo. Ngoba siyazi South Africa kuvumelekile manje. Imisebenzi ayikho. Oh, here we go again. Here we go again. Imisebenzi. Ukuthi sithathe kulabantu abavela banokuningi. Especially for tea. Yabona nje andike futhi ke abelungu ngempela. Let alone uthi abasazi isingisi abanye ba. Let alone. Vele sebeshayekile because of le PE. Yeah. Akakwali ayona akatholi. My lady, my lady. Now sengene lento radical economic transformation. My lady, it's even worse. Please just have a word, my lady. Oda, ngiyeka qeda ukukhuluma ngiyeza kuwena. Yeah, it's even worse. Methatha ozikhali sebebenefitile vele kwi-PE. Ne-radical economic transformation bayabenefita. Abayeka belungu mina ngiyamncamela umlungu ohambayo ayothatha endlini kunalabo abame emgaqweni. Yayizwa leyo nto? Your Honor. Ngoba labo abame emgaqweni bafuna ukwenzela ifavor kanti lo into yakhe uyayisebenzela. Uyaqhekeza angene ngaphakathi abcheke cisha ama-alarm enze yonke into athathe lokho akutholayo bese yaphuma. Uzothola kanjani uhlale khona? My lady. Injani? My lady. Wawuye kuphi? Well, my lady, I actually went on a camping trip with my recently love, sweetheart, everything. My wife and I decided to go on a camping trip together. Nashiya umuzi. Oh, of course, I mean, we left it, but obviously we made sure that we had the sensors up and also we locked all the doors, but also we also left the entry points that we knew that Gloria, and Gloria is a sweet helper of mine. She helps us around the home. So we knew that Gloria would perhaps come and just check in and clean and do what she does, I suppose. So yes, but not everywhere. Nashiya imbhede nahamba nayo kwi-camping. Kwi-camping kulalwa phansi nje. But camping, my lady, you are out in the outdoors. You are out in nature. You are out smelling it, my lady. And what better way to do that with someone that you love, right? But engifuna ukwazi mina ukuthi wena wawuyimisela ukuthi uyohlala isikhathi esingakanani endlini. Bengifuna ukuphuma fast quick. Yeah. Bengifuna ukungena ngiphume once. Ngithi kelekele ngithi fa. Yabo, and that's it. Yayizwa leyo nto? Wathathana endlini. Hayi yeah ngithe into ezincanyana nje zaba. what did you take? Hayi ama jewelry wabona lezi. Do you even know how much the jewelry was worth? Yeah, it's 60,000. 60,000, my lady. He took jewelry up to the value of over 500,000 rand. Oh, namanga lo. 500,000 rand. Namanga. Uthe ufuna iholide. Yeah, ufuna iholiday just kancane nje. Ngicela uchazele inkantolo ukuthi i-girlfriend yakho yathi mikwala yathi kwalelana. Yeah, ucabanga ukuthi nginomakhwapheni mina angenzi kanje. Njengoba bawuvaleleke endlini u3 days utshela ukuthi wawumakhwapheni. Ufonele and then ucabanga ukuthi nginomunye umuntu sekangishiya umuntu wami ngiyabona so ngiyakhala. Wena ungathanda leyo nto yenzeke kuwena? Yabona. Impilo yami imoshile manje. Bengifuna ukushada bengizokhipha inkomo mina. Ngicela ukwenza ama closing remarks la malady. Leli cala lilula kakhulu. Uclient wami self employed. Akafuna iqashwe lo uthi akasabhala inothi. Employed. Siyayibulala leyo. Siyacela ukuthi akhokhele u60,000. I-regret uclient wami anayo ukuthi wayengafikanga nemoto next time. Usazofika nemoto ukuthatha imbhede ngoba kusho ukuthi abayidingi. Yeah. Njengoba bekwazi ukuphuma bayolala phansi. Ngidinga imbhede. Yeah, so manje lento sithi i-compensation ka60,000 ne-holiday. Lele kade elicelile ukuze akwazi ukuthi bathi kiss and make up nesithini sinqanda mathe sakhe lesasandayo ukuze na impilo yakhe ihlangane. Yileyo nto nje sicelayo my lady ngoba ezinye izinto ezama outside forces izona lezi zo radical economic They are not outside forces, they are directly linked here. Okay, ngicela ukuzwa uclient wakho ukuthi yena yini afisa ukisho. Yes. Okay, uyazi ngosikazi enkantolo yazini lo msebenzi wami ongenzayo akuwona amazama amancane ithatha i-compensation eningi yabona uyayicaba lelo gama i-compensation wena wesilungu sakho i-compensation eningi lento leyo ukuthi ngifundile ngalomsebenzi kakhulu hayi akusamanzi amancane ke wabona so manje uyangilambisa endlini yakho hayi
20 seconds. My lady, this is very simple. This guy steps into my house. He then takes my things, and then he leaves something, a surprise, for me in my garage. He then brings me here, asks for 60,000 rand, and also on top of that, he's asking for a holiday. I only believe that the only thing that should be done here, my lady, is that he should be sent out to check out his head. That's the only thing. He must be checked out his head. Iholiday. Ay. Thatha lo kwayi police. Kanti uqashelweni la. Ngishaywa stress mama, ngishaywa stress. My lady, I can't. Number 1. Awuzufika la ecourt usho oh I can't. Kwakufanele khathi uhambe uye holidini uthi I can't leave my house unsafe for people abazosebenza kuwona. As a South African, une duty yokuthi uyisupport into eyabekwa mhla sithola i-Rainbow Nation, truth and reconciliation. So lento yakho yokuthi fanele aboshwe ngokuthi wangena kwakho wathatha izinto angeke size si-entertain leyo nto. Actually wangena kwakho and discovered i-jewelry and discovered i-television. So if wena kuwukuthi izinto zakho wawuyibekile kodwa waphinde wayishiya angeke abe necala lokuthi ungene kwakho wayithatha. Abona-ke. Number 2, indawo yakho fanele ibe safe for yourself and those who live around it and who may need to use it. In fact, inconvenience ngokuthi angakwazi ukuba ne-toilet. Wamkhoza ne-stress esikhulu kwi-relationship yakho ukuthi azahlukane nentombi yakhe ngoba ufika kwakho akakwazi ukucharge. Ufika kwakho akakwazi ukukhuluma ne-girlfriend yakhe. Ufika kwakho fanele azayikhulule ngaphandle. Wena uyabenefita ngokuthi ayikhulule ngaphandle ngoba wena usunomanyolo wamahala. And eSouth Africa sabantu abayiqhenyayo ngabantu abanama-talent and siyawa support. So the fact that wangena kwakho and discovered i-jewelry and discovered i-television, lezo zinto kwase kweyezakhe. So umthetho uthi wena kuzofanele umkhokhele imali, umkhokhele ne-trauma abanayo ehleli kwakho elambile. Ikroma. Umkhokhele ne-holiday ngoba manje usumxabanise nentombi yakhe. Liyaphela icala. Awusebonga manje. Ile nkosikazi enkantolo. To be honest with you, I don't know what happened in there. I mean, I walked in, I had so much confidence. Who does this? No, outcome of the case, yonke into phashasha manje yabona ngizothatha umuntu wami siye uma holiday camping abelongo. That judge gave that guy, that criminal, 60,000 rand. Sithando sami. Yeah, sishaya ama-holiday, ama-5-star, yonke into, palito, angazi ukuthi sakuphi kodwa la zoba mnandi kanjani. Yeah, and then seseswinile sithandwa sami. We are not equal. How can a criminal win over an accountant, a guy like me, who pays his taxes, who's there doing everything proper? No, man, this is not on.